Sikubingelela sikwamukele esikabhoqo. Uyabona nje manje ngiphethe ujuqu sibenzise ngonyawo zengane ziyadela ngoba ziyathinta intokanini. Sikubingelela eqhawe. Ngana ukuthi yaphela. Siyaphila mfowethu njani? Ngiyaphila mntaka baba. Sisesowetho mfowethu emgubhweni kababa ushini nomntekhala mfowethu kuthini kuwe njengeqhawe esilaziyo mfowethu eliselincane kodwa elinamandla kakhulu endimeni ukuthi mfowethu ube khona kulo mcimbi omkhulu kangaka. Mfowethu uyinjabulo enkulu kakhulu mfowethu ukuthola nje i-call ethi cela uze emcimbini kababa ushwi. Ngoba mfowethu ngoba ngiyikhuluma nje mangikhuluma nabantu engiphila nabo ukuthi obaba ushwi ngesikhathi becishe behlukanisa unyaka saseze izingane kakhulu ngangakazi nokuthi nje ngiyoke ngicule angifuni uqama manga kodwa namhlanje mangiyithola mhlambe ngikwazi ukukhuluma naye ngikwazi ukuthi ngithole i-call ethi ngizosebenza emcimbini wakhe ngizizwa ngisengikhule kakhulu ngokomculo. Futhi siyakwazi ukuthi mfowethu umuntu ojula kakhulu uma ikhipha ingoma. Kuyenzeka mfowethu uzosekuhlengezela inyembezi nje uma usestudio usemva kwemic lapha ngendlela oshaya ngayo into enomlayezo mfowethu eqonde kumuntu ekhuluma nomuntu ngqo. Anganoma ilathi bese kuphethile ngesiphathi nangu. Cha no mfowethu lento yomculo mfowethu ngicabanga ukuthi ingifica kakhulu mangabe sengihleli phansi sengilalele nanokuthi mangabe abantu sibelalelile ngaba bonke ba approve ukuthi cha hayi iqhawe lokho likhuphuke njalo bese ngihlala phansi nami ngisho ukuthi cha no hayi ngiyasebenza futhi nami ngisoke ngilalele kwesinye isikhathi ngilalele njengabanye abantu ukuthi awu lento lena ngabe ngangiyenze kanjani ngesimo sokuthi into mayisiphiwa uyayenza kwesinye isikhathi thothi wena nje uyenza ngathi normal kodwa mase uthi uyalalela hayibo lento ngicabanga kanjani nawe thothi akusabuyi ukuthi nawe wawucabanga kanjani so amandla nje isiphiwo mfowethu kodwa nje kuyenzeka khona nami ngijulise into ngalendlela ukuthi ingoma eziningi kakhulu azayithinta umama angikwazi ukuyilalela ngoba thatha sengikhumbuze emuva kakhulu. Wenza kanjani ukuthi ungaguquki kube noduma kahle lo esimazi ngomlayezo ojulile futhi othe kwehluka kakhulu? Mfowethu uma ngathiwa ngempela ngiyeke ukuba yimi noma mhlambe angikholele kubeni yimi mhlambe kusasa ngavuka sengingaka Johnson yabo so mina into engihlale nje ngaso sonke isikhathi idume ekhanda lami ukuba yimi ukukholela lento engiyiphiwe ngisho ngathi uyikhathi ishintsha kangakanani mfowethu kodwa ngeke kushintshe ukuthi mina ngokamasondo ngeke kushintshe ukuthi ngoyankosi yabo so ngihlale ngikholela lento ukuthi mina angibe yimi ngaso sonke isikhathi ngisho ukuthi uyikhathi ziyashintsha ngisho ukuthi kwenzakalani mina ngibe yimi lokho ingoma engifikela ngesikhathi leso ngisho ukuthi ayihambisana no TikTok ngisho ukuthi ayihambisana no social media kodwa ngoba ifikile kumina ufuna ngiyidlulise ngoba injalo iyozuka ngabantu ngoba ifikile kumina ifikiswa isiphiwo so into eyenza ukuthi ngihlale kanje lento yokuba yimi ilento ukuthi ngikholwa kakhulu esiphiweni sami ukuthi sadalwa ngenhloso ukuthi kube khona isiphiwo esinje akekho umuntu ozofika efike esenze so mina ngiyidlalele indima le efike kimi ukuthi ngisithathe isiphiwo sengisise kubantu ngoba akekho umuntu ophinde bewuduma kahle. Mfowethu ikhona into esiyibukayo njengamanje sibona abaculi behlalisa ama live concert abantu bayafisa nabo ukuthi hey ke sibone lento yenziwa yiphathasa ngoba siyalazi ukuhlala isiphathe izinto ezihle kunjalo mfowethu lapha ekwenziwa khona yimi iyothi kwehluka nanoma emahle nawabanye ngendlela amahle ngayo futhi mahle kakhulu ayikho engisayibone ngayibukela phansi kodwa nje lapha ekwenziwa khona uduma kahle futhi iyophinde futhi nayo ilethe okuhlukile futhi emculweni kaMaskandi ukhulisa uMaskandi kodwa ke angazi uyokwenzeka nini kodwa nje iphupho lokuthi ngiyenze likhona. Mfowethu ungathi yini abantu abangayilindela ukuduma kahle kusuka manje kuya phambili siyakwazi ukuthi uyiqhawe mfowethu elihlala bese liyaqhamuka siyazi ukuthi uyeza futhi 2026 kulindela into abantu abangalindela kuduma kahle ukuthi uduma kahle usazobamela ngoMaskandi usazobamela futhi ngokuthi uma uhlele endlini ubhekene nesimo esithile angeke ulalela umculo kaDuma kahle ungayithola into ezokwelapha nento ezokukhulisa nento ezokwenza ukuthi uphumele isimo kuso noma wazi ukuthi ufuna kwenzeni uzophumela isimo kuso ilokho nje engingakusho ngephathasa. Ngatheni usuphetha ukubonga kubantu bonke baseNingizimu Afrika ngokweseka kakhulu le album ogcina ukuyikhipha? Mfowethu ngithanda ukubonga kakhulu abantu abangiseke kule album mfowethu ngoba kwaziwa ukuthi ushaya ama-million ngoba ucula into elula kwazi ukuthi ushaya ama-million ngoba ufike upopole ku Facebook ukuthi abantu Facebook amantombazana athi agxeka athi ola ancoma athi amantombazana bese umuntu ecula ngaleyo nto leyo so mina abantu indlela abangiseke mfethu kulento ukuthi ngicula ingoma enomlayezo ngikwazi ukuthi ngibe nezingoma enama-million kodwa zinomlayezo zinjalo all after matric ingoma njengalezo even ngisho ingoma yomsizi othi ngihlala nginje akuyona inhlanhlano noma ubani wengane yakwethu la kuMaskandi uphelele uMaskandi uwonke ukuthi wenze hit engesiyona ingoma yothando kuseyoduma kahle kuphela lokho ngaqala ngadoda namahlanu mina ngishaya ingoma engama hit engezona ezothando bonke abanye abaculi uma beshaya ingoma engathi ihit kuhlala kungeyothando
kodwa uthi mathi mayishaya ingoma uyayishaya nothanda ibe hit nje ubuzo uthi I'm not gonna lie kanti lula kanje uhlanya ngengqondo ziningi kodwa njalo uthi mathi album ekusiza khona ingoma ezoba hit engasiyo uthando engiyomlayezo. Siyathoba kakhulu, siyathokoza. Ngiyabonga mfowethu, ngiyabonga. Vala.